Ngathola le-promotion usuhlezi nje uhleli kwi-laptop yazi sekwenze kube ngathi nginomona ekuqaleni nje usaqala nomsebenzi nje isikhathi sami ukunginika angisatholi nanokudlala nje yazi awungidlalisiki awufuni nanokunginika ingane Ungenaphi ukudlala manje? hawu kuzobe yona phela ezongichithisa isizungu ngoba wena ubhizi nomsebenzi wakho. Yazi mase njengamanje ngibe broke ngingabi nalutho sihlale lapha ngokusophela ukuthi sidinga imali. Njengamanje imali yangena fanele imali bezingapheli mangiqhubeka ngomsebenzi. Awubheka imali ikhona. Awungase hlela kumuzi omkhulu kanje imali ikhona. Yini kade imali oyidingayo? Yazi sibahle yazi lezi nsuku angazi noma mhlawumbe unomona ukuthi ngitholile promotion ngoba kade ngisasebenza ngishizile ngisengilapha nalapha lokuzana ama-spare time engathathwa bekuwena ungisupporta la eduze kwami manje senginazo lezi zinto lezi ngiyazama ukuthi ngi-maintain siqhubeke sibe nazo so kulo manje nje ukuthi udinga isikhathi ukhona wani okhuluma ngawo sengifila sathi manje khona umono khona ngizongibhala ukuthi ufuna ukudlala ufuna ingane njengamanje it's about 7 o'clock